Ngisemncane mina nomama sakubuka ekhaya ngakhohlwa ngiminyaka 17. Ngangathaba ukuthi ngizombona futhi, ayikho wesifazane ongathatha indawo kamama. Ngangoshwe esikoleni ngesesaba ukuya ekhaya, ngangumfana ohlanya ilokhu ngiphula imithetho. Ngakhala nodadewethu izinyembezi zobuba, sasihlupheka kakhulu kodwa mama wesimele njalo. Noma singababa abahlukene inhlupho yayodwa, lapho izinto ziphilika sasikhomba umama. Ngikhumbula ubuhlungu engambangela khona, ngimbambezele ngimkhalela ngaphakathi, ngangazi ukuthi ngizophuma kanjani. Kodwa mama wangikhulisa ngokukhanya nobuqotho. Ngiyabona manje ukuthi kube nzima kuwe ukukhulisa indodana wethu, kodwa wawenza njalo. Noma ngingakwazi ukukhokha mama uhlelo lwami, ukubonisa ukuthi ngiyakuqonda, ngiyakuthanda mama. Mama siyakuthanda mama, kukho umuntu ongaphezulu kwakho. Sasingano baba wayengasekho, futhi angizange ngikhale ngoba ngangingamazi. Bethi nginesawo esingane kodwa iqiniso, ngangifuna ubaba ongasekho. Ngazijoyina nabangane abathekisa isidakamizwa, kodwa banganginika uthando ngangingalwazi ekhaya. Ngathengisa amatshe hayi ngoba ngithanda, kodwa kwakuhle kubona umama ehleka uma elikhokhiwe. Ngathumela izipho zingane, ubudwebe nokudla, ngenxa yokuthi wayengilwela. Ngisho lapho ngilutho wawubheka ngamashoda, kodwa izinto zakho zenza imilingo. Wonke Thanksgiving wawungumlingo wakho. Manje zikhathi sesibuhlungu kodwa uyeki, ngiyakuthanda ngokungapheli mama. Ngiyabonga kuwe mama, siyakuthanda mama, kukho umuntu ongaphezulu kwakho. Mama siyakuthanda mama, kukho umuntu ongaphezulu kwakho. Ngithulule utshwala phansi, ngikhumbule wena uma izinto zipheda. Amazwi akho angibuyisele endleleni, ngisakhumbula ngisemncane. Wenza konke ukuze ngijabule, izinkumbulo zami zengane zonke zigcwele uthando lwakho. Noma ngenza amaphutha, ngiyabonga ukuthi wangenza. Ayikho indlela yokukhuthazela konke. Wangifundisa iqiniso, wangifundisa uthando. Ngifisa ukukususa ebuhlungwini bonke. Uma ubamba zoba nesikhathi sokukhanya.